Babukuba usenza kahle Jehova umhle. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthanda nokunakekelwa nguwe. Kukho konke Nkosi yami nabantwana nalibandla lakho. Nanka amadoda siyavumelana naso. Siyavumelana naso. Sithupha Hallelujah. Oh Jesus. Sibingelela umoya ngcwele. Ekule ndawo ngegama lika Jesu. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. Sibingelele abazalwane egameni lika Jesu. Sibingelele abobaba. Abakhona kule ndawo. Sibingelele ubuholi esosha. Sibingelele omama, sibingelele abantu abasha, sibingelele uSunday School egameni lika Jesu. Sibingelele abasisizayo, sibingelela ama worshipers ngaphambili bazalwane, i-team yonke ngegama lika Jesu. Akubona ama worship ngokukhethekile cha. Nani nama worshipers nezo bazalwane. Bona basihola angithi bazalwane. Bona ba ready. Yes. Manje angifuni be offended uthi hawu. Hawu asesona ama worshipers thina kwenzekani lapha. Ubele khatelo ya rena khanti uyilahala. Hallelujah. Amen. Niyabona ukuthi si ready for imvuselelo. Niyabona hore ukusenze tuselelo. Mina ngihlezi nje ngibona izinto engingayiboni bazalwane. Na uthi abona ntotele sadiboni bayela. Hallelujah. Amen. Ey bazalwane. Nibonile inkonzo yabantu abasha Tuesday. Nibonile isebenzi yabatsha. Yazi naphuthela lapha ekhone. Sengivusile ona. Nkosi yami. Lo bazalwane bangikwadele kabi la. But ke manje bengicabanga ngani uyabona? Nana hana kalona bayela. Cabanga ngani ngithi hawo. Ukuphatheka kwabo labazalwane ngendlela bebefisa ukuba khona ngakhona. Akuyithwara kakabona bayena bakathila yena balakathi ubadeng. Kwavela kwena isiphithiphi nje abazalwane bagcina bangaphumelelanga bazalwane. Abafela lekhakathakano bayena bafetha basajwelela. Ngiyanibonga nezo bazalwane. Wayilebo kala ukuba bayena.
ukuba nikhona ukungixolela niyezwa. Hore le khona go mo itshwarela. Yes, namhlanje nikhona. Ubukhona benu ukuthi kimi ningixolela ngithi bazalwane. Akusasho nina kusho isenzo. Niyezwa bazalwane. Cha ngiyabonga ukuthi ngixolelwe. Uyitebogela gore a itshwarelwe. Amen bazalwane. Amen. Cha ngikhuluma ngabo. Ayubua ka bone. Ngikhuluma ngabo ngoba kukhona into engayinaki. Ubua ka bone gonne go na le se sa se tlhokomeleng. uNkulunkulu nje vela kuphi intombi nje vela athi nje. Mina. Modimo a fe ba rwetsana a re itsele. Ay. Amen. Zandile Makhosi nokwanda naye. Awuswa. Ke mabitso a bona a. Hey! Jesus. Bazalwane. Baena